Guys, usisaka kamuzwa lo gquma la ngemuva. Athi sisingcela ukubuza mhlambe uK53 wakho wofunda ubhekise phansi noma mhlambe awazi ukuthi ku Urban Road khanjwa ngoba ispeed. Wena yini ispeed sakho zadlula ngisho ispeed esika freeway. Ngithi ngizama ukukhuluma guys ngibanjwe into la emphini. Aqala agqumele ongemuva. Abuku sisazama ukubuka bonke ewindi kimi. Kumnyama kaboni, limnyama kiwindi bafethu. Athi sisicela ungivulela iwindi la ngemuva ngifuna ukubona ukuthi yini leqhuma la ngemuva. Uma ethi uyavula guys, ubhizi intombo. Ayuseyakhala ke manje ugele. Useyakhala manje umngani guys. Abuku sisi in horror ethi inganza kwethu nobhuti umile ngale. Ubhuti use in panic ke manje. Athi inganza kwethu namazulu ngangawangena. Ngingavalela nasezulwini. Nkosiyami ngingavalela nasezulwini. Bengazi ukuthi nisesimene sikanje bengazi. Asisisi qheqa noma uhambe uyongena emotweni lapha ngaphambili nginidrivele mina nginise esibhedlela. Athi na okay. Ngithi ngiyaphuma emotweni athi aphi sisanda buya sisanda buya. Hayibo ngibuye guys ngihlale ngikhanda lakhe lana ke manje mathangeni nami. Ubhizi guys ngiyamthulisa aphiwe thula ngiyamphephetha sisanda kuyabanda ayosizavula amawindi kuyashisa sisanda usisavala amawindi ngithi mina ima aphiwe yini ufuna silando yicebo lethu yini sonke ngoba phela lento yenzayo idistract usisi lo kuzayo lo driver yini ufuna silando afpop ufuna silando yicebo lethu awusafuna ungibona ngiphila ngiyajuluka bafethu ngiyajuluka sisana nanti ekhanda ngithi mina libuyisele phakathi aphi libuyisele phakathi athi sisana ngiyaphusha sisana ngithi enungaphusha bafethu ngangiqala ukuzizwa nami ngisho into opposite kunento engengizwe I'm like guys uma ephusha lo muntu ngizoba yini mina ngizoyimukela ngani lengane ngizoba yini what if aba survive boba u20 benengane athi mina aphi ungayenzi lonto aphi athi sisana ngiyalizwa ikhanda ngithi aphi ungalizwa libuyisele phakathi busy ngiyamphephetha ay guys drive imoto yama traffic cop ngaphambili eyithi ngemuva angazi ke khona lento yenziwa abantu guys mabebona ama traffic cop emgwaqeni abantu be drive angazi kanjani kodwa base be drive kanjalo ke asiza ke nakhona ama traffic cop guys asiphevile indlela aye drive ke manje nemoto ethi nento la ethi wi angazi ukuthi bayicaswa ethi akazi ukuthi yaqhamuka kodwa akayibonisi khona wi khanya ngokubhlue ay guys wasiphevele indlela ke sahamba baze basifikisa esibhedlela qathatha basima befika nje ngakhulu kude la nurse doctor webe dam sengiperforma ke phela sengiperforma nurse doctor aqhamuka bamfaka kwilokhuzana hayi ngisalinda ke nosisi wakhe ama traffic cop guys asenzele umuzi guys asithengele into yokudla ke ase ayahamba uma ehamba ama traffic cop ke sahlala saqhubeka sahlala